Sawubona wemntana. Yebo niyaphila ma? Siyaphila mntanami nina. Hey ma nginenkinga la. Ungibona ngilana nje angizeni indaba ezimnandi. Ya mntana. Awu yini mntanami wakhala. Kwenzekani emzini? Hey ma umkhwenyane ma akasenzi kahle. Akasenzi kahle. Hey usengishintshela into abengithembise zona zonke akasazenzi. Awu. Yini? Hey umkhwenyane useyaphuza nesikhathi sami akasenaso ethi noma ebuyile off ahambe ohlala nabangani athenga amabhodlela baphuze akasakwazi nje ukuthenga ukudla kwasendlini. Ngangibazi beyidala abantu besilisa. Kodwa lo mkhwenyane aye kulobole kahle kangaka. Manje usiyakushintsha manje. Hayi udlalile manje ngesikhathi sami udlalile umuntu Wait. udlalile ngesikhathi sami. Hawu. Wena nambuza nje nombonisa ubana uthini. Angisakwazi usungihlale naye angisakwazi ukuhlala naye mefika usefika edakiwe sengilele vele ekseni ngivuka kasekho angisasithonda isikhathi sokuthi ngikhulume naye sonke. Hayibo.